Next. Sanibona. Bengizocela i-proof of residence. Okay. Awuvoti. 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 Kuyavotwa. Usuka wena ungazi ukuthi kuyavotwa. Ngiqhamuka ngayo emachibini. Kodwa phela bengingazi ukuthi kuyavotwa lokho. Ubhuti lo osesangweni ubethe socela la proof of residence. Uyazi ukuthi kunabantu asebevote kaningi kanjani? Wena ungakaze uvote ngisho kanye nje. Bavote kaningi. Ya ukhuzani uvote kaningi. Kungena lokho lana ngoba phela ubhuti lo sisangweni. Ukhuza eh cela ungithathele i-ID yakho ungiphumele nje kanje. Hawu, ungiphumele please. Ukhuzani. Isikhungo sikahulumeni lesi akulona ijele. Akulona ijele.